Namhla sisaphuza yo. Kungasemnandi inkosi yami eChurch. Sanya and bathe sibele amadoda ethu. Saka kwanga ku right kubone. Utha sibele amadoda ethu. Ndakamboda ukuthi ngithele ku change kwenyu bandakanathi aza late. Kati Ikuramba ku light TV yoni zile angodzima ndiziye ukuthi chichi. Wait, Sanya. Elinye condom. Chi? Ungathi chi, elinye condom Sanya. Qala ngathola ngingahambe ku conference ngathola icondom. Ngathi simve ona kule condom futhi. Condom? Ungathi condom. Manyashe irindira kwe. Ayo manyashe irindira kwe. Uyabona manje. Usade ngikupomera ningi zvese. Usade ngikupomera ningi zvese manyashe. Every time ngangona chinhu mpandini. Sufike ekucineni. Hayi. Qala ngathola icondom ngathi sinthola icondom. Saka ndini. Wasebenzisana amacondom Sanyasha. Ndini. Icondom laqala walisa. Wathona ngelo mngane wakho uzalihambisa umngane wakho wathi walisa. Ndogara ndega yini papa. Saka kwambona chinhu ndini. So mina ngibhizi ngale ngiyakukhulekela indoda yami ukuthi kwani bhizi uletha amawule endedeni. Mawura apina ndiziya ndambuze. You are one akubi condom iro. Or one akubi. Nandiziye. Ngisethi ngikhulekela wena uletha amawule endedeni. Accuser. Nizulu nokuthi ke. Ngiza ngathi